Ya mfethu, likhona igethi la, shaya impahla, ngilambile. Shesh, do boy. Uzayikuzwa ngene ngene nini la? Uyadelela boy. Hayibo. Manje ulala ugqoka ubhaka? Ah, ibuwaza naye isilale ngugqokile ibo. Ish, yabo ngilambele ibo. Ish. Ey mfana eish, lapho mfana ngilambeni ngiyacabanga ntwana eish. Nginqena fana ukuphaka, eish nginqena. Hayi bo mfethu, unqenani ukuphaka? Before ngilo ngiphaka ukuthi uqale ngigeze yabo. Ngiqeda ukugeza ngishaya homework wami i-Afrikaans, tourism ne cats eish mfana nama-homework amaningi eish. Sicefe khona besikole eish. Wena ubhala ama-Afrikaans? Ya. Yini uzoyibhala kwi-Afrika? Ubani ogankasa isicabha kanjena? Uzwile igate naselivulekile bro. Ubani lo? Bafuthi akangeni. Mfethu ngicela ungibheke umuntu lo ngiyacela mfethu. Angilalanga visitor phela mina mfethu manje. Dakiwe, yibo. Uzothini uma ukuthi lo muntu lo sahlohla isibhamu lana? Sesuphambi kanti engaka. Iblaze ba mhlawumbe uqinisile ibona umuntu engangeni. Ngena phela mfethu. Hey baba, akekho umuntu ozongena la. Yabo, umuntu ozongena la, umuntu uzosibulala nefethu straight sofa nje thina fethu. Ngisho nje umuntu uzofa nje manje mfethu. Angeke ungayisho le nto mfethu. Ngilambe kanje cabanga ukuthi mfethu. Wow, ngis-aram. Boy, vele uphake boy. Angifuni mina ukuthi mfethu ngife ngilambile. Lapho showcase lapha ezulwini mfethu uMaria akaphekile. Ngiphake boy. Ayiphaka boy. Yabo mina mfethu. Yabo mina mfethu bengisekhaya. Yabo bengizophaka boy. Lesotho. Lesotho boy. Ngisibuzo sisibundu manje. Bese sithandaze boy. Angeke ke kuyahlanya. Sithandaze. Sithandaze. Hayi bo mfethu lali ibhunda bafethu sihle. Awunanembeza shwane, wo shwane, wo.